Nkosi uJesu Kristu. Amen. Sibonga uNkulunkulu uphinde sibe naleli thuba ntambama nje. Ngifisa ukuthi ngiphatheke kahle. Amen. Siphatheke kahle. Ni-enjoyile. Hayi, siyabonga-ke makuhambe kahle. Siyabonga kakhulu. Izinto enjena ayivamile ukwenzeka senembuthano yalomhlobo. Kodwa-ke siye sathi hayi ake simsurprise kule game. Ukuthi noma sesiqhelile ukuthi sijwayele ukuqhuba ngale ndlela esiye siqhube ngayo, kodwa namhlanje sathi hayi ake kube ne-break ende la abazalwane bezake ba-relaxe khona, be-freshen up umqondo. Siyabuya nje ngalesi sikhathi hayi cishe sesi-right sonke. Akekho nje hayi amanzi amkhathazile olwandle. Ya siyabonga kakhulu. Ngesamile kwelokuthi abasha phambili ngisengakasuki kuleli labasha ukuthi abasha phambili. Abasha phambili. Noma ngabe isifundo sizokhuluma nabasha, noma ngabe ngasiqondene nabasha, kodwa abasha phambili. Indaba yethu-ke sihlwa nje ikhuluma ngalolu daba eseluluzwile. Sihleli kanjani emshadweni? Ngibone ngene itulo eziningi lapha ekhishini. Okhomba ukuthi baningi abantu abacwile lapha ekhishini. Anjalo. Abaphunguke kusala abantu abasebenzayo ngempela ekhishini. Hayi laba bayophola nabayolalela imfudumalo yetofu. Okay. Sihleli kanjani kuyimshado yethu? Lapha sizokhuluma ngenhlalo elindelekile emshadweni womKristu noma emishadweni yamaKristu. Angisiyeke umngoti kule ngxenye engizokhuluma ngayo, kodwa-ke kulokho enginamandla okufinyelela kukho ngizokhuluma ngalokho noma ngingesiye ungoti kulomkhakha. Uma singena kulesi sifundo, ngicela abazalwane bangisize ngale mbhalo. Petro uqala isahluko sokuqala verse 14 to 16. Petro uqala chapter 1 verse 14 to 16.
sizoqala chapter 1 verses 14 to 16. Cela omunye afundele sekuthanda ukuba luvindi la njengoba kufika ukudla sekwenza ukuthi nalokho engikubhalile ngingakuboni kahle. Njengabantwana abalalelayo, ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu, kodwa njengobiziweyo ongcwele, njengowanibizayo engcwele, manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Ngokuba kulothiwe ukuthi, manibe ngcwele, ngokuba mina ngingcwele. Amen. Kubhala umpostoli uPetro ebhalela amabandla kaKristu ayiphila kuleli yazwe lase-Asia namaphethelo. Esikhathini la ibandla lalibhekene khona nezinhlupho, libhekene nokusingelwa, libhekene nokubulawa okunhlobonhlobo. Ubhala uPetro eqhuma abazalwane isibindi. Ubhala uPetro enika abazalwane ithemba ukuthi ukukholwa kwabo okuyigugu kunegolide elibhubhayo kufanele ukuthi bahlale bakubekezelele ukubhekana nezinhlupheko ngoba ngale kwezinhlupheko kunomvuzo. Uthi-ke kule ndaba njengabantwana abalalelayo ningalingisi izinkanuko zanini zakuqala ekungazini kwenu, kodwa njengowanibizayo engcwele, manibe ngcwele nani ekuhambeni kwenu konke. Njengabantwana abalalelayo, umKristu umntwana olalelayo. Angithi? Amen. UmKristu umuntu okuthe eselapha ezweni washunyayezwa ivangeli, wenze njani? Walalela. Siqhubeka lapho nalokhu kulalela izwi kaNkulunkulu. Sesizishiyile izono zethu, sangena ebandleni lenkosi yamakhosi, siqhubeka nokulalela izwi likabani? LikaNkulunkulu, ukuthi kufanele siphile kanjani, kufanele sihambe kanjani, isimo sethu kufanele sibe njani phambi kwezwe naphambi kwemindeni yethu. Uthi-ke umbhalo, ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu. Kunalesi sikhathi esithiwa esasekungazini, lapho abantu bebengazi khona ngentando kaNkulunkulu, lapho abantu bebephila khona impilo ethandwa inhliziyo yabo, lapho abantu bebehamba khona kwanhliziyo ngise, benza noma yini ethandekayo ebusweni babo. Kwangelona ichilo, khuluma isiZulu, ichilo ihlazo. Kwangelona ichilo ukuthi insizwa kutholakale kudula ubhisi wamantombazana. Akithi
Kwangelona ihlazo ngoba wawuyuzwe uyise walomfana ekhuluma namanye amakhehla athi hayi yabona lokhu ku-future hayi kwafuza mina impela kuyisoka lani soka lamanyala. Angazi mina ukuthi amanyala akaba into enhle, aba into enhle nini ukuthi sengaxoxwa ngayo umuntu ayigabise aziqhayise ngokuba yisoka lamanyala. Aqala nini kuba into enhle? Ngoba akekho kubantu abaphilayo umuntu ophilayo ofisa ukuphila emanyaleni. Amanyala into embi, amanyala into enyanyekayo. Kodwa uyayuzwa abantu bekhuluma kanjalo athi umuntu uyisoka lamanyala. Ngithi ke mina wena ntombazana uma ubalwa kuleso sibalo salowo mfana thutha la, thutha, phuma kuleso skimu, phuma impela, ngoba leli gama elithi lo mfana uyisoka lamanyala, yini amanyala kule ndawo? Yilamantombazana athandana nawo. Uma kuthiwa uyisoka lamanyala kusho lamantombazana athandana nawo. Uma nawe ubuphatheka kuleso skimu phuma. Okay, ithi indaba ningalingisi izinkanuko zakuqala. SesingamaKristu manje, sesingabantwana bakaNkulunkulu manje, sesingabantu abahlukanisiwe bahlukaniselwa uNkulunkulu manje, sesingabantu abakhethekile bakaNkulunkulu manje. Ngakho ke kuhambeni kwethu konke asihambe singalingisi izinkanuko zakuqala. Ngamanye amazwi singabe sisenza izinto ebesizenza kuqala singakabi yini, singakabi ngamaKristu. Therefore nibhala lokho engukhulumayo. Oh, kuhleke makunjalo. Isikhathi leso sedlula, usho njalo uPetro mawufundisa hluko sesine 4 verse number 4 no verse 3 uthi isikhathi esidlulileyo sasanele ukuba senze okuthandwa ngabe zizwe. So asahambi ngentando yabezizwe noma besinabangani mhlawumbe besiphila nabo ebesenza nabo izinto, kodwa manje mase singamaKristu asisahambiswa kwabo, sesiphumile kulezo iqhubu, sesiphumile kulowo mshumo, ngoba thina sesilalela bani? uNkulunkulu. Esikoleni kuyajolwa, angithi ufunda umjolo yana kuphi? Esikoleni kuyajolwa. Nalezi zethu ingane ezingamaKristu zize ziyengeke zingene kulowo mshumo wabanjani? Shonini. Ngifuna nikhulume nina abasha, ngoba kukhuluma nani phela. Zize ziyengeke zingene emshungwini wabajolayo, zigcine seyijola. Egcineni silindele ukuthi lezi ingane zibuye nesitifiketi esikhomba ukuthi isebenze kanjani, kahle kanjani esikoleni.
esikhundleni sokuthi zibuye nesitifiketi, ezinye zibuya nesitifiketi seyibuya nebhamuza lesisu. Ngesikhathi abanye befundela ukuthuthukisa ikusasa labo, lo ufundela ukujola esikoleni. Bese bethi abafana abazi laba bakuthi qhu nesisu. Ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu. Ningabe nisenza ngendlela enanenza ngayo ningakabi ngamaKristu, ngisho ukukhuluma imbala ningasakhulumi ngendlela ebenikhuluma ngayo ngesikhathi ningakabi ngamaKristu. Yileso sikhathi ekuthiwa kusekungazini, ekungazini kwethu. Kodwa kuthiwa masibe ngcwele. Masibe njani? Ngcwele. Ekuhambeni kwethu konke. Asibe ngcwele ekuhambeni kwethu konke. Lo konke kusho ukuthi akuna break. Akuna space okufanele uphile ngaso ungekho kuphi. Bathule la. Ebungcweleni. Bathule. Bathule. Akuna break, akuna space okufanele uphile ngaso ungekho ebungcweleni. Futhi awukwazi ukuthi ngisathi kuzobuye nguwe. Ngisathi ukuphuma kancane ebungcweleni ngizobuye nguwe. Anibe ngcwele ekuhambeni kwenu konke. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina nginjani. UPetru ukhotha omunye wembhalo weTestament elidala lapho uNkulunkulu ebekhuluma khona nesizwe sakhe sabantwana bakwa-Israyeli. Bamba incwadi yabaseKorinte bokuqala isahluko 6, ungibambele uverse number 11. baseKorinte bokuqala 6 verse 11. Babe njalo abanye kini, kepha senahlanzwa, senangcoliswa, senalungisiswa ngegama leNkosi uJesu. Lalela, uma uPaula ethi babe njalo abanye kini, ukhuluma ngani? Babe njani? Verse 9. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ningadukiswa nazifebe nabakhonza isithombe naziphingi nazihlobongi nabesilisa abalalanayo. Babe njalo abanye kini. Babe njani? Babe zifebe, babe ziphingi, babe zihlobongi, babe zidakwa, babe ngabesilisa abalalana. Kusekhona namhlanje ungqingili. Angithi niyakubona nasey'koleni lapha nifunda khona. Uyaqamba nithi nifunda nomfana, uyabona umfana sokuhamba sogaxe isikhwanyana sakho la. Kanti mbewuni manje le? Mbewuni le? Kwathiwa kuzelwe insizwe ekhaya, insizwa isihamba ithenga. Isihamba ibhansana nama
Hawu, yini lena manje? Ningakhohliswa nalezo zinto ezinjalo. Ukhuluma ngalezo zinto uPaula uthi abanye babe ngabesilisa abalalanayo, abesilisa abanganandaba nokufuna unkosikazi ashade abe nomuzi, umuntu wesilisa ofuna ukwenza ukungcola komunye umuntu wesilisa nowesifazane kanjalo. Kukhona lezi zinto enifunda nazo enibiza ngamagama athe phecelezi ama-lesbian nama-shonini, niyakwazi yini? Ama-gay. What nonsense is that? Hlobo luni likapende lolo. Bazalwane, asikuthula ukukhuluma ngalezo zinto. Uma uNkulunkulu esathi asikhulume ngazo, asikuthula ukukhuluma ngazo. Noma kuyicala, akekho abantu uhulumeni abavikele njengalabo. Ungagijimiswa kwenkulu enkantolo, ugijimiselwa ukuthi ukhulume lamagama engiwakhuluma la. Omunye umfundisi wacelwa lapha eSoweto ukuthi akaphumele eshashalazini njengoba ebezwakale eshumayela enkonzweni ethile. Kwathiwa akaphumele eshashalazini amemeze kuzwa umhlaba wonke, ekhulume emsakazweni, axolise, ahoxise amagama awakhulumile, egxeka laba bantu. Lento bazalwane yanda ngendlela ngesivinini esingakaze sibone. Uyabona ukuthi abantu abasha bayayithanda lento. Ngiyacabanga ukuthi nabanye abafana bathi mabebona okunye sekuthe ingadlwana kugaxe ikhwama sakho la kuhambe nakho. Omunye ayibuka ayithande lento athi hayi nami ngiyayifuna lento ukuyenza. Akekho umuntu uNkulunkulu amdale waba yileyanto. Leyanto isuka enkanukweni zabantu. Leyanto yaqala emajele, yasabalala ke yagcwala umhlaba wonke. uNkulunkulu ke akazayincome, akazayituse. Ithi ke incwadi engcwele babe njalo abanye kini, kepha senahlanzwa, senangcweliswa ngegazi likaJesu Kristu. Kufanele kushiwo njalo kumaKristu. Kuthiwe nani njalo. Kungathiwa njalo. Uma kuthiwa njalo kukhona urongo khona. Khona ungahambi kahle okukhona. Fanele kuthiwe babe njalo abanye bini, kepha senahlanzwa, mhlane emukela ivangeli, nemukela uJesu, nahlanzwa ngegazi likaJesu, nangcweliswa. Lobu bungcweleke ubungcwele okufanele buphilwe ekuhambeni kwethu konke. Uma siyophila ubungcwele, siyobe senza kahle, senza lokhu okufunwa uNkulunkulu esimkhonzayo. Nengane ezelwe ekhaya kufanele ibonakale ma kukhona ibidlala neyakomakhelwane. Mayidlala neyakomakhelwane, yakomakhelwane isithuke enye khona la kudlalwa egcikeni. Futhi le ekhulela emzini ophilwa kuyo impilo engcwele, ikhuze ithi hawu musuthuka inhlaba, ngoba ikhuliswa kanjalo la ekhaya ophilwa kulo impilo engcwele.
bami incwadi yesibili yabaseThesalonika, not yesibili, abokuqala chapter 4 verse number 7. Verse number 7. Ngokuba uNkulunkulu kasibizelanga amanyala, kepha wasibizela ebungcweleni. uNkulunkulu mayesibiza, iBhayibheli lithi usibiza ngobizo olungcwele. Usibizela phi? Usibizela ebungcweleni. Ithi indaba akasibizelanga amanyala. Ayinani igama liyabuya. Akasibizelanga uNkulunkulu kuba siqhubeke senze izinto zamanyala ezinengekayo, ezinyanyekayo. uNkulunkulu usibizele ebungcweleni. Qaphela, osibizile lithe iBhayibheli lapho esisuka khona kuPetro, osibizile ungcwele. Ngakho njengalokhu yena engcwele, kuphoqa ukuthi nathi asibe njani? Asibe ngcwele njengalokhu yena engcwele. Manje indaba ithi akasibizelanga uNkulunkulu emanyaleni, kepha wasibizela ebungcweleni. Lokhu kuyintando kaNkulunkulu, ukungcweliswa kwenu. uNkulunkulu udinga ukuba siphile impilo engcwele, impilo esekwesabeni uNkulunkulu, impilo esekumlaleleni yena ngaso sonke isikhathi. Verse 3 mzalwane. Ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ukungcolisa kwenu, ukuba lidede ebufebeni. Lokhu kuyintando kaNkulunkulu ukungcweliswa kwenu, ukuba nenze njani? Nidede ebufebeni. Uke wathi umzalwane efundisa kusithi ngomKristu neso, enye incwadi ayifundile ithe balekelani, kubalekeleni ubufebe. Baleka ngenyawo zombili. Ubaleke njengoJoseph, okwathi uSathane noma esemkhwitha ngebhantshi, walivumela ibhantshi kuba lisale ezandleni kaSathane, wadla phansi wabaleka. Balekelani ubufebe, zonke izona zenzayo umuntu zingaphandle komzimba, kepha wenza ubufebe wona umzimba kabani? Wakhe. uNkulunkulu kuthiwa lokhu kuyintando kaNkulunkulu ukungcweliswa kwenu. Asingcweliswanga ngokwentando yomuntu, singcweliswe ngokwentando kaNkulunkulu. uNkulunkulu othandile ukuba senziwe abangcwele bakabani? Bakhe. Ukuze sesenziwe sabangcwele, sidede kuzo zonke izinto ezinengekayo. Sidede. Lokhu ukuthi deda kusho ukuthi suka kuleyo ndawo. Suka musukutholakala phakathi kwezixuku eziphila impilo yobufebe. Deda ebufebeni, uphile intando kaNkulunkulu. Uphile intando kaNkulunkulu. Kunale ncwadi amaKolose kwabaseKolose isahluko 3 verse number 18-19. Okay, ithi
Bafazi, thobelani amadoda enu njengokufanele enkosini. Madoda, thandani omkenu, ningabacasukeli. Yes. Inhlalo elindelekile emshadweni yamaKristu. Amadoda afanele ukuthanda, athande omkawo. Nabesifazane nabo bathobele amadoda abo. Nansi inhlalo elindelekile. Ema isimo sinjeke ekhaya, ubani uzotholakala eselwa nomunye? Kuzosiqhamukaphi kuba kutholakale sekuqhuma amakuduveyisi ekhaya? So kukhona sebenama blue eyes. Akuzubenzeka. Ngoba abantu bonke bavumela ukulawulwa uNkulunkulu. Umshado wabo bavumela ukuthi awuholwe ubani? uNkulunkulu. Yilo nayilo adlale iposition kabani yakhe emshadweni wakhe. Kule ndaba iBhayibheli likhuluma kakhulu ngendaba yokuthanda. Amadoda okufanele athande. Sho njalo iBhayibheli. Thandani omkenu. Bese kuthiwa kulaba besifazane bona bathobele amadoda abo. Kungathi kubuyo inkosi. Uthi uPaula la, thandani omkenu, ningabacasukeli. Leli gama lokuthi ningabacasukeli lapha esiNgisini kuthiwa do not be harsh with them. Ukubanjani ukuba harsh? Yebo madoda. Ukuba harsh. Sandle siqinile. Sandle siqinile. Alright. Isho njalo indaba kuthiwa do not be harsh with them. Ungabi nesandla esiqinile. Ungabi nolaka. Ungabi nodlame. Kungakho. Ungabi nodlame. Ithi incwadi engcwele asibathande omkethu. Uthando ke abalwaziyo bathi alukhulunywa luyenziwa. Uthando alukhulunywa luyenziwa. Ngamanye amazwi ukuthanda umkakho kusho ukuthi kufanele kube nezinto eziphathekayo ezikhomba ukuthi umkakho umthanda njengokuzithanda wena. Alright. Ngoba se-Efesu 5 verse 22 siya ku verse 31. Abafazi mabathobele amadoda abo kungathi kukuyo inkosi, ngokuba indoda iyinhloko yomfazi, njengokuba noKristu uyinhloko yebandla, yena engumsindisi womzimba. Kepha njengokuba ibandla lithobela uKristu,
kanjalo nabafazi mabathobele amadoda ezintweni zonke. Madoda, thandani omkenu njengalokhu noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Yes. Qhubeka. Ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasisihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele lingenacala. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Othanda umkakhe uzithanda yena, ukuba akakho ake wazonda eyakhe inyama, kepha uyayondla ayiphathe kahle njengalokhu noKristu enza kulo ibandla, ukuba singamalungu omzimba wakhe. Ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele umkakhe, labo ababili bayakuba nyamanye. Yeah. Indaba uPaula uyibeka la ekhuluma ngebandla, ekhuluma namadoda, ekhuluma nabazalwane abashadile, ebonisa ukuthi impilo elindelekile emshadweni wabo kumele ibe njani. Kuthiwa abafazi njalo bathobele amadoda kungathi kukuyo inkosi. Bese amadoda ethanda. Verse 25 uthi njalo, madoda, thandani omkenu njengalokho uKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. So amadoda analowo mthwalo wokuthanda omkawo njengoKristu ethande ibandla. Ulithande kanjani uKristu ibandla? Wazinikela waqoba ukufa, wafa efela ini ibandla. Namadoda ma ethanda omkawo awabathandi kanjalo ngalendlela ukuthi ungafa ufele umkakho, ngoba lithi iBhayibheli uyinyama yakho, awukwazi ukwenza okubi kuye ngoba wena naye ninyamanye. Akunjalo? Ma injalo indaba awukwazi ukumchiliza nangempama. Uma umkakho ukwazi ukumshaya nangempama, ake ukuthi isandla sakho noma esokudla noma isiphi isitho somzimba wakho uma kwenzeka sakonisa, kukhona ukuthi kwesinye isikhathi uthi wenza into yenzayo noma uyabhala lokho okubhalayo isandla sakho sikonisa, okuphoqa ukuthi ucishe lento obukade uyibhala. Ngithi ngesikhathi sesikonisile isandla, uyayithatha eninduku usishaye. Uyabona usungimoshile, sumosha umsebenzi wami. Gcina namhlanje uthi foco. Lokho abazalwane abakwenzayo komkabo, lokho abazalwane abakwenzayo ukuhlukumeza amakhosikazi abo, ike yathi indaba esifunde ekseni, uJehova wathi akubuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, wathi ngiza kumenzela umsizi onjengaye.
umuntu wesifazane akasona isisebenzi sendoda. Sisengabakwazwana. Akwehli kahle madodeni lokho. Akasona isisebenzi sendoda. Kodwa iBhayibheli lithi ungumsizi. Uma ngabe engumsizi ubani umnikazi womsebenzi? Yindoda. Ubani ofanele abonakala ejulukile? Yindoda. Yehla inyuka egcekeni yaqenta ingene engadini yaphetha yenza konke ngoba imisebenzi yonke yala ekhaya ngikabani? Eyayo. Lona wesifazane ufike ukuzosiza. Ukufika kwakhe akazothi wemnganami ngicela manje awuhlale phansi umsebenzi yakhe sizokwenziwa yini emngaki. Akazokwenza lokho. Uma efika ekhaya uhlala phansi. Uma efika lona wesifazane ufika uvele ngentamo kwimisebenzi kabani? Ya uma iwashe, uma iayine, uma ipheke, uma zenzele noma yini akethi kuyiwa manje. Uma efika lo wesifazane uzothi ke kwimisebenzi yakho ovele ngentamo kuyo ngizothatha ingxenye nawe uqhubeke nenye ini. Wena ke umlisa ndini musukuhlala phansi uthi aphuma nokufa. Sunday time meeting konje namhlanje noma iDaily News zithini neza namhlanje iphuma nephepha esejuluka imanzi ingane yabantu ixakekile lo muntu ezomsiza akasabambi ngisho. Sekunguye ufanele ashaye iwashi aphinda ayibeke ngononini. Inkosi lena iqhamuke nje yona isicwebezela ayenzanga lutho ihleli lapha ayifundele indaba emaphepheni. Wrong no. Totally wrong. Totally wrong. Ake siphume sobabili na ngumamthelezi. Weshaya iwashing lapha kwa. Ayishaya iwashing. Kusike nakimi uyedwa sisobabili lapha. Ingane ihlala nethebuli yimnaye sowuthu. Lo muntu wazosiza mina. Ayishaya iwashing izinto ntomengaka. Kwesinye isikhathi kwane nakimi hayi wazongisiza lo muntu. Ngithathe iwashing ngiphume naye ngiye ucingweni. Obanda ucingweni. Likhona iqili. Kulo mhlambe uyiwashileke nami ngisaqhakwe ngokunye wayiwasha wayineka owami umsebenzi kuyoyethula ocingweni ibuye endlini. Likhona iqili obloko esapheka ayibhizi ngamabhodo kufanele ngishaye ayini. But mhlambe ngelinye ilanga ngishawe kuwe ayini iwashi. Namhlanje sokwaba nemshini sesawasha nemshini ayisashukwa ngezandla.
so uphose emshinini nje ufake insipho namanzi kusuke lokho akishawe uwashing ushaye ikhiphe bengishaya ngala bengishaya nje izingane zami nazo sencane angaze ngibe naye mina u-anti osebenza ekhaya u-anti waye ngokusiza lema ingane iseyilento ephathwa ngezandla kodwa manje isineminyaka emibili isikwazi ukusho ukuthi ilambile nangithi unkosikazi kamkhulu lo-anti ahambe ingane zizophathwa yini ngoba ngesikabani lezi ngane ungiphathele zona 9 months manje mase zikhona sezingekabani sezami bephathele mina so ungwami kumsebenzi uma ziyayi kusukela zisafunda icrash ngivuka ngibonda idoko ekuseni ngilipholisa idoko ngiyayigeza lapha ebhavini zishitshana ngazo zombili kungene lena ngifake enye ngigeze ngikhiphe ngibeke lapha ngibagcobe ngibagqokise ngibafunze idokwe nansi imoto isime sangweni bahambe baye esikoleni sale ngishaye iwashi manga amadoda akwenzayo lokho aphambi izandla haleluya Amen. bazalwane kufanele kube njalo kodwa ke kukhona nansi enye esishayayo thina madoda imvelaphi yasishaya imvelaphi sometimes i-background iyasishaya i-background ukuthi sivelaphi sikhule kanjani la sivela khona sikhule umfana engathinti lutho oluthintwa ngamantombazana umsebenzi womfana ukuthi ahamba ekweluseni abe seyintabeni ehambe uyozingela ahambe uyokhipha inyosi enze lokho nalokho akathinti lutho ekhaya ngisho ukushalela igceke lokho manje ke ivangeli lifika kumuntu onjalo iyamshaya i-background mase kufanele aphile impilo efanelekile emshadweni wakhe kuyaba khona lokho ukuthi abantu bazothi idozwa umfazi ngekhaya abantu bazothi ngisiyoyo sedoda iyashaya leyo kodwa kufanele sidlubulundele kunjalo kufanele sikulwele ukuphula kundlela kuyo leyo velaphi yethu lesivela kuyo kufanele sikulwele ukuphuma kuyo sikhumbule lokhu ukuthi uNkulunkulu usibusise ngezingane njengoba esibusise ngezingane sikhulisa lezi zingane sikhulisa nangempilo esiphila la ekhaya fanele zifunde lezi zingane zifunde nangokubona ukwenza kwethu la egcekeni indoda isakwazi nje ukwasha ama-underpant ayo funeka awashe umama ngoba yini ngoba kuthini indoda mayingena ebhavini ngena ne-underpant yayo iphume isishukile yayishuka yayihenga lapho ihenga khona noma kulokho okuthengwayo ku-round okunama-bags akhona uyichome lapho i-underpant yakho usabani manje uyithinta
yakho uthi kuthini ke njengoba uyesaba nje kuthini kulo lona ungesona isisebenzi okufanele adile nalokho kungcola kwakho. Bazalwane, angisho ukuthi bangawawashi ama-underpant abayeni babo odade, kodwa ke futhi ake lijike isondo mhla kuwasha wena nawe uwasha amaphinti kadade. Njani la akuwashu aneqhilo yini analo iqhilo awanathilo aliki iqhilo. Uyazi amadoda azonde ngisho kulithinta ali lapho ocingweni angaze ethule impahla lapho ocingweni lisale. Ngoba yini ngoba lesi sandlo sabukuthinta ngaso leli phenti siyedlula kuleli phenti siyothinta izinto ezinkulu. Yini lesi iqhilo manje? Thandani omkenu ningabacasukeli. Thandani omkenu njengoKristu elithandile ibandla wazinikela ngenxa yayo. Indoda nendoda ayimfele umkayo uma kubisa ukufa. Ayifi indoda ifele umkayo uma kubiza ukufa. Ithi enye indaba indoda njengoba iyinhloko yowesifazane, lo wesifazane ungumuzi wendoda. Ngakho ke indoda kufanele ukuba ilwe inqamuke ikhanda uma kukhona ukuthinta umkayo, ngoba lokho okuthinta umkayo kuchitha umuzi wayo. Amanga lawo siwa ethi indaba lapha ku verse 21 verse 28 awuphindele nyanda ku verse 28 la sifunda khona 28-29 kwabase Efeso. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yabo. Afanele amadoda ukuthanda omkawo njengemizimba yabo. Ayikho into ebuhlungu njengokuzwa indoda ikhatha umuntu wesifazane imkhatha ungathi ingane. Uma kukhona iphutha alenzile akuhlalwa ngani phansi umbonise kahle ukuthi cha mama uphazamile la ngomoya wesonto church. Hayi ngodlame, hayi ngephi. Kukhona imizi lapha okuzalwe khona ingane zaqanjwa amagama wathiwa umzwempi. Leli gama njengoba kuthiwa umzwempi nje lo lisukela esenzweni esenzakalayo kulo muzi azalwa kuwo umzwempi.
hlala ebuliwa kala amabhuduvezi hlala ebuliwa awukwazi ukumshintsha umuntu omdala umshintshe umenze abe yilokhu okufunayo wakomunye umuzi nehlangane senino 32 amazinyo emlonyeni busuthi wena ngemini uzomshintsha abe yilokhu wena ofuna abe khona cha akunakwenzeka kanjalo akunakwenzeka yikho lokhu sikhuthaza ukuthi uganana akube phakathi kokholwayo nonjani nokholwayo ukuze nobabili angabikho ozokwesaba omunye kodwa nobabili nesabe uNkulunkulu kube nguye oniholayo kulolu dwendwe ukuze nabantwana enibakhulisayo nithi nibakhulisa ngokukhuluma nibakhulisa ngephalishi nifake emlonyeni nibe nibakhulisa nangephile niphila la ekhaya namhlanje napho siyaguga nonkosikazi asikaze nangelilodwa ilanga siphendule ikamera iSupreme Court njengale mshado yanamhlanje njengale mshado yenu enishadile nina enisebancane asikaze sibe neSupreme Court isiphendule ikamera iSupreme Court ikamera akusiyoni iSupreme Court akuyona iHigh Court ikamero indawo yokuthokoza ngokuthandana finish ka hayi amacala uma kunamacala kufanele aphele athethwe amacala kungakafikwa ekamelweni kuyazwakala uthi uPaula kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo othanda umkakhe ozithanda yena ngokuba akakho owakwazonda eyakhe inyama kepha uyayondla uyiphathe kahle uyigqokise uma kufika isikhathi la ucabanga kuya khona ezitolo uyayucabanga ukuthi namhlanje ngifuna ukuthenga ngabe iblue ngoba ngifuna ukuthi mase ngiqokile iblue lami ngibonakale kubantu ngivele nginjani ngimuhle nalo nkosikazi akenziwe njalo kodwa ke njengalo wami nje angikwazi ukumsurprise akusiba abantu bama surprises la ngeke uthi uzohamba uye go Truworth uyomfunela impahla zokugqoka uyaqhamuka nje usuphethe inkulumalanga kabhaskiti ogcwele impahla zokugqoka nkosikazi mina uphathele nayo akwenziwa kanjalo laba bamanje akwenziwa kubo lokho akusibo nje abantu bama surprises hamba naye fike naye esitolo uthi akakhombe ayifunayo wena usonze njani ya uthi Adam kuEva lo uyithambo lamathambo
ami nenyama yenyama yami. Uyabizwa ngokuthi indodakazi ngoba ethathwe endodeni. Bayahlukunyezwa abantu besifazane la enyama. Ezinye ingane ezigcwele la emadolobheni esezabizwa ngama-street kid. Ezinye zivela kulezo zimo enjalo. Ezinye zazo zivela kulawo makhaya anjalo. Azifundanga okuhle kubazali, azikubonanga okuhle kubazali. Kunokuba zibhekezelela impilo ezibone kubazali ekhaya, zanquma ukulishiya ekhaya ziyohlala emabhayibhini. Emzini yamaKristu akudingeki kube njalo. Akudingeki kube njalo emzini yamaKristu. Akudingeki kube njalo emzini yabangcwele. Funeka sikhulise ingane ngothando. Sikhulisa abantu bethu ngothando, bathande abantu. Ngoba kusasa lo mntanami uzoba unkosikazi womuntu othize. Uzoba ngumnikazi womuzi. La kufanele khona ukuthi yena ke manje apractice izinto ayifunde kwabo. Ayifunde kubazali. Yengakho ngithetheni azingalali ingane zamantombazane kushaya u11. Asukushaya u11 ingane zamantombazane zilele. Ngamanye amazwi masunemantombazane asekhulile njengeyami. Eminye imisebenzi engabe yenziwa umama wakhe, eminye engabe yenziwa yimi. Ansathethi lutho. Amen. But abamenza kanjani? Shayani washi. But lalelani ngane zakwethu. Ngikhuluma ngengane yomfana nentombazana. Awukho umsebenzi ekhaya ufanele kuthiwe umfana akawuthinti ngoba ewumfana. Umfana akashaya ibhodo. Akashaya ibhodo umfana. Abashiso anyanisa umfana. Apheke inongo, afake zonke inongo ezifakwayo. Uyazi ngani wethando? Ngoba lamantombazana ngamavila avuka ngo12. Enizoshada nawo. Avuka ngo12. Mase kuzelwe ingane la ekhaya ubani uzoyiphekela ukudla. Uwe wena isewayo. Lo practice impilo yale akhule ngayo yokulala. Avuke lapha ahlale esofeni abhale 4. Alo lizi. Athandeni omkenu ningabacasukeli. Uthi uPetro woqala 5 verse 5. Okunjalo nina basha. Thobelani amalunga. Kepha nonke yembathani ukuthobeka. Nithobelane ngokuba uNkulunkulu umelene nabazidlayo kepha bathobekileyo ukubapha umusa. Nina basha ngiyacabanga ukuthi nabasha besikhathi sikaPetro babe ngabasha abafana nabasha balesi sikhathi.
abangabasha abangenayo intobeko. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uma ukhuluma nomuntu omusha akubuyisele inhloso. Akhulume ngobuso. Ewuvalele umlomo ukhulume ubuso. Akhombise ukuthi lento isho kuye akayithanda, akayifuni, akayemukeli. Ningakwenzi lokho. Ningakwenzi lokho. Ubone ingane izihlathu. Isiflatheli iya lapho ithunywa khona kodwa body language it's not good. Kuthi mafika la ngibona khona leso sedlo bese kufika ukuthi ngithi stop right there man. Ungabusayi ngizoziyela. Ngoba usungihlambalaze kukuhlambalaza lokho okwenza kimi. Ngimdala. Intobeko iyadingeka emshadweni. Kusuka kubazali bethobelana kuze kuyofika kubantwana. Bese kuthinta ibandla lonke. Kuthiwa ebandleni lilonke nonke yembathani ukuthobeka nithobelane ngokuba uNkulunkulu umelene nabazidlayo kodwa abathobekileyo ubapha umusa. Yithi ngibheke eqedeni. Funa ukuthi ke mangifika la ngizobheka leli phuzwana elithi okulimaza imshado. Okulimaza imshado. Yikho lokho engiqeda ukukhuluma ngakho. Number 1, ukungathobelani. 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 Ukungahloniphani. Khona abantu abangahloniphani beganene. Omunye akhulume ngaphahlaze noma kanjani ngophathina wakhe ngaphandle kokubheka ukuthi kunobani abaseduzana abezwayo ukuthi ukhuluma kanjani. Phahlaze impahla. Lokho kuyawulimaza umshado. Uma kwenzeka phakathi kwabantu abaganene kuyawulimaza umshado. Kuxegisa ikhonkwane zomshado. Amen. Buka nencwadi yeZakha 21 verse 9. Nakho okunye ukulimaza umshado. Isaiah 21, Proverbs 21 verse 9. Funda mzala. Osayitholi. Wathi Isaiah 21 verse number 9. Kungcono ukuhlala ebudini lophahla, ukuhlala nowesifazane oxabanayo endlini ehlanganyelweyo. Kungcono ukuhlala egumbini lophahla phezulu kunokuhlala nowesifazane onjani oxabanayo. Lo wesifazane impilo kuye kwenze njani uxabana.
verse 19. Kungcono ukuhlala ezweni lasehlane kunokuhlala nowesifazane uxabanayo nothethayo. Ake bafunde nabo abesifazane ukuvala impembe. Ake bafunde ukuvala la. Amanye amadoda ayaphuma ahambe ajokole awushiye umuzi ahamba ayophila nonondindwa kanti inkinga umama ubeyikhozi yalokho ukuthi akavali lapha phansi kwekhala unopembe wakuyipembe. Uthi kuSolomoni kungcono ukuhlala egumbini lophahla phezulu kunokuhlala nowesifazane oxabanayo endlini ehlanganyelwe. Futhi kungcono ukuhlala ezweni lasehlane usuke eduze kwalomuntu uyohlala ehlane kunokuhlala nowesifazane oxabanayo nothethayo. Ukuthetha kulungile uma uthethisa indaba ngoba usuke ufuna ukuthi yenze lento othi ayenze. Ma kodwa sekudlulele kade ukhuluma ikhombisa impawu zokunganaki. Sekufuneka ke manje uzuqinise izwi uthethe ukuze nginyakaze. Kodwa akwakhi ukuthetha, akwakho umuzi kunyakazisa izisekelo zomshado, kugcina kwenza uthando kulomndeni lugcina lubango lwakwashabalala. Uyoxola bangabunga kwashabalala anqonde wena. Gcina uthando kulomshado luphela nya. Uphela kothando uphela kwani komshado kempofu. Izinsika zomshado ziyawa. Uthi umbhalo ongcwele abanikwe udumo olubafanele njengalokhu bezindlalifa zomusa kanye nathi. Owesifazane uthi lo kubhala uPetro ngokuqala 3 verse 7. Ubhala kanjalo uPetro. Uthi abanikwe udumo, abathuswe. Enye izinto eyingozi lapha emakhaya sekwaba no auntie abasizayo ngithi mase kuno auntie abasizayo ekhaya sengathi kungaba nemingcele ukuthi auntie usebenza gcine la akadluli la ukuya lapha kuzodlula la umama wasekhaya ukuyofika lapha. Angithi ngisholani lo eminye imizi ichithwe ngo-auntie, eminye imizi ichithwe ngo-auntie abasizayo. Maya isebenza u-auntie la ekhaya, umama wala ekhaya ibululu ivila alisondeli ngisho esitofini ekitchen la. Uma kufanele kwenziwe ukuthi
awenzele ubaba kade ubunqula lapho ukudla nangu baba kade ubunqula mbili ziyabuya ezishini phambi kwe-TV big screen enze ubaba enze u-anti ukudla akuphaka ukudla akulethe kubaba ubaba uzothini ngiyabonga ubonga kubaba u-anti agcina ubaba esemthoma u-anti esemsho ngethakazelo zakubo iyahamba inyoni iyahamba inyoni ulibele zinzima ulibele udaha imlomo iyahamba inyoni uyayithatha u-anti angapheka u-anti akukho qala kodwa sengathi iplate lomyeni wakho lingaya kumyeni wakho ngezakho izandla. Amen. Amen. Uma efuna ukuthopha athophe bani wena patshaza lakhe wena simomondiya sakhe simomondiya sakhe ya ngesikhathi kwenzeka njalo ziyaqina ikhonkwane zothando. Ya ziyaqina buka ke nayincwadi yamaHebheru 13 verse 4 gijima ubuke nami leyo ncwadi sigijime siye emaphethelweni. maHebheru 13 verse number 4 uyabhala umbhali walencwadi ethi ukuganana makuhlonishwe ibo bonke umbhede ungabi nasisidla ngokuba izifebe neziphingi uNkulunkulu uyakusilahla. Umyalo lo obhekiswe kubantu abaganene obhekiswe kubo bonke abantu bayakholwa noma kabakholwa kodwa bonke abantu kufanele ukuganana bakwenze njani bakuhloniphe. Uma kufanele bonke abantu bahloniphe ukuganana ngisho ingane ezelwe ekhaya ayikuhloniphi ingane ukuthi abazali bayo baganene. Nisangithola ngeke ngisho ingane ezelwe ekhaya ayikuhloniphi ukuthi abazali bayo baganene. Kusukela ngosuku lokuqala ifika emhlabeni ayifundiswe ukuthi abazali bayo baganene kufanele ikuhloniphe lokho ukuthi ibe nombhede wayo lapha ningashare umbhede nayo ayibe sembhedeni wayo ihloniphani uganana hlonipha uganana akuhlonishwe ibo bonke ngisho abemndeni yethu noma sisenabazali saphila ngaphansi kwabazali sisenabazali abasizalayo basaphila abakuhloniphe ukuthi manje senganiwe. Indaba zomzwama ngiseza ukuyixoxa nabo abasangeni indawo nje endabeni zami nomkami ngathi kungani ngila iduba namhla ingenxa leso sizathu ngoba ngabuka ngaqonda ukuthi umkami uyohlupheka mhla ngifa mhla ngibizwa uNkulunkulu uyosala ehlupheka ehlushwa abomndeni wami
basho yonke inyonga bafuna ukuyisho kuye. Bemtshela ukuthi wena la ekhaya wafika. Asizukuzwa ngawo awuzukusitshela lutho. La ekhaya senze okwala ekhaya kwangobese. Uma uyikholo kubalulekile izinto uyibuke sekude. Uthi kuba uyibona ingozi sekude kusuyigwema wenza inhlelo zokuyigwema ingakafiki. Ngisho komndeni noma mhlambe ekhaya bujwayele ukuthi ma kuphela inyanga holile kube khona imali okuthiwa ihlala kumama. Njalo ngubonile emzini eminingi lokho. Umfana engakaganwa kunemali njalo ephuma eholweni lomfana iyakumama okuthiwa iyohlala nje ibheke izimo ekhaya ibhekwe ubani umama. Uma semganiwe iyathutha leyo mali kumama akasangeni indawo. Senginemanager manje entsha ezobheka lezi imali zami. Umama akagcine ngeke baba manje singasekho isekho. Lo nkosikazi uyimanager yalomuzi. Uye oneso elibanzi lokubheka izinto ezingahambi kahle ekhaya nezihamba kahle. Uye ufanele abheke ngisho indoda iyixeleku ngokwayo. Ngiyangizwa. Mangikhuluma ngexeleku ngikhuluma ngomuntu oyinungu. Umuntu nje ongasinaki. Umuntu ukuthi noma engene esitolo eyothenga impahla yokugqoka angakwazi ukuqhathanisa ukotini. Athenge nje isinome kanjani ukuthi mangigqokile kuyahambisana noma kuhambisani, I don't care. Umama umuntu okwazi ukulungisa indoda ayigqokise kahle. Bangbo angikhombanga lutho esitolo ngathathwa umama nendodakazi yakhe ngafakwa esitolo kwathi wahlala la kwayibo abadonsayo bathi ngena lapha efitting room yofuthi hamba ngawugqoka bathi ya kuyakufanele ngilokho engikhona. Umama ukwazi ukulungisa umuntu. Umama ukwazi ukubheka izinto ekhaya ukuthi zihamba kahle azihambi kahle. Umuntu makukhona izinto ezingahambi kahle ekhaya, umuntu osolwa kuqala kusindoda kusolwa umama. Abantu babuka umama ukuthi kodwa yena umama wakulomuzi uthula uthini kunje emzini wakhe. Ingane zingamanungu. Ingane zikhumula nje zidaqaze phansi, mazishintshe zigqokile akushiye nje phansi agqoke lokho aphume ahambe. Uma kunamateki ekamereni alala kulo akusangeneki ungena uphuma uphethwe ikhanda. Kuyanuka phu. Kubiza ukuthi umama ngelinye ilanga visit ikamero lengane athi wozani la ayikhale ngikufuni lokhu la. Izifebe neziphini uNkulunkulu wozahlulela bonke abantu abakuhloniphe ukuganana. Qina ngelokuthi iphuzu ayikho ingane zethu
into noma incane noma inkulu efanele ukuqeda umshado. Nezwa inoyingane ngithini shonini hayi bokhulumani ngithini ayikho into efanele ukuqeda noma inkulu noma incane ayikho into efanele ukuqeda umshado. Sesike sabuka indaba yokuthetha umzalwane uganwe isipoki somfazi sishisa amashidi akulalwa kuyathethwa uqanda inkalimeva ibhilitile umzalwane azacabanga ukuyohlala entabeni umzi wakhe akasakuthokozeli ukuhlala kuwo ngoba usuphenduke i-high court ebese umzalwane ecabanga ukuthi engathi kungcono ngihlukane nalo nkosikazi ukuze kube ne-peace of mind. Fanele ngihlukane nalo nkosikazi nje angimgaye ngamaphepha divorce akusona isizathu esifanele ukuqeda lowo mshado. Yathanda kawuthandi akuvumelekile. Funda lombhalo kaMateyu sahluko 19 ngiya esiphethweni bazalwane. Sahluko 19 verse 1 kuya ku verse 9. Noma singasayifundanga kufika abafundi kuJesu, abafundi bayambuza bathi kuJesu kuvunyelwe yini ukuba umuntu noma indoda ilahle umkayo nangaliphi icala na? Uthi uJesu anifundanga yini ukuthi owabadala eqaleni uNkulunkulu wadala uAdam noEva wathi laba kabasebabili kodwa sebemuntu munye banyamanye. Bathi pho uMose wayalelani ukuthi akanikwe incwadi yesahlukaniso na? Akanikwa incwadi yedivorce. Uthi uJesu lokhu uMose wakwenza ngenxa yobukhuni beyinhliziyo zenu. Ubulukhuni beyinhliziyo zenu obaphoqa uMose ukuthi anivumele ukuhlukana nomndeni. Kodwa kusukela kwaseqaleni kwakungenjalo namanje kakunjalo. Kusho inkosi yamakhosi ayivumelekile idivorce. Uthi ke yilowo nayilowo olahla umkakhe kungenasono sokuphinga umenza aphile. Noganwa ngolahliwe uyaphinga naye. Sinye vo isizathu sokuqeda umshado yini ukuphila. Leli gama ke akulona igama elimnandi mawulizwa, akulona futhi igama elivamisile ngokwesintu kusetshenziswa kubantu. Igama elisebenza ezinjeni. Khona owenza ubuntsha phakathi kwabo ukuze baphunyelwe ligama lokuthi benze njani, baphingile.
uthi uNkulunkulu kuMalaki 2:16 ngiyakuzonda ukwehlukana kusho uJehova Sibawuthi nozisibekela ngobudlova ngiyakuzonda ukwehlukana. I hate divorce. So akuyona into nje ayi-entertainayo uNkulunkulu indaba ye-divorce, akahlangani phela nayo uma kungengakho ukuthi kukhona ophilile. Kodwa namhlanje sekwamaqhaza sekulula nje umzalwane uyadivorce unkosikazi wakhe khona la ebandleni, uthathe omunye udade khona la, uyashada naye, kuqhutyekwa nokukholwa khona la. Kukhonzwane, kukholwa ini? What nonsense is that? Yini le eyenziwa la? Ngamanye amazwi akusakhonzwa uNkulunkulu la, sekuyi-sport nje ukuthi sizozijabulisa ngokuba ndawonye, sicule ndawonye, sinikeze umzalwane othile ithuba asilivele ispeech sentshumayelo, sivume ameni, siphume sihambe. Kodwa akusakhonzwa uNkulunkulu. Akusakhonzwa uNkulunkulu. Akusakhonzwa uNkulunkulu. Uthi uSolomoni kwizaga, cela ungifunde umzalwane, ngihlale phansi. Izaga 5:18. Izaga 5:18. Mawubusiswe umthombo wakho, uthokoze ngomfazi wobusha bakho. Mawubusiswe umthombo wakho, wena ndoda thokoza ngomfazi wobusha bukabani bakho. Funda ma, funda. Afunda umuntu. Mayibe ngeyakho wena wedwa, ingabi ngeyakwafokazi kanye nawe. Ayibe ngeyakho wena wedwa, ingabi ngeyakho kanye nabafokazi. Le nkosikazi ayibe ngeyakho wedwa, ungayisheri nobani nabafokazi. Funda verse elandelayo. Verse 18. 18 to 20. Mawubusiswe umthombo wakho, uthokoze ngomfazi wobusha bakho. Uyindluzelekazi ethandekayo, negogokazi elihle. Amabele akhe makudelise ngesikhathi sonke, weqiwe njalo nothando lwakhe. Ubuya kweqelwani ngowesifazane ondindayo, ndodana yami. Ugone isifuba somfokazi na? Yebo. Kuthiwa mawubusiswe umthombo wakho, wena ndoda thokoza ngomfazi wobusha bakho. Umfazi wobusha bakho uyindluzelekazi. Uyindluzelekazi
ethandayo negogokazi elihle nalazi igoga ngithi noma mhlawumbe nasi leli gama ipeacock le nyoni enhle le othi mawuqhamuka ithi bisithi amaphiko ikufulathele njalo kuthiwa ke lo nkosikazi wakho ufana negogokazi elihle wena thokoza uthokoziswe ngamabele akhe akuthokozise zonke izinsuku zokuphila kwakho. Indaba zama-divorce izinto zabelungu qale empelungu lesi sitayela sabelungu sesi-adoptwe ngabantu abamnyama nabangamaKristu abamzwa kahle uNkulunkulu ukuthi ezwini lakhe uthini. Singene lento nakubazalwane abamnyama umuntu uthi angabona ukuthi isalukazi sakhe sesimqhiliba ngihlala nale mqhiliba kuze kuyini kukhona ingane esacwebesela ashiye phansi isalukazi sakhe ahamba afuna ecwebeselayo. Hlala nemqhiliba yakho uthokoziswe ngamabele awo. Umfazi ubusha bakho nje umshiyela ba isho njalo indaba umbhalo ke uyasinqanda kukho konke lokho. Bazalwane noma ngabe isimo sikanjani noma ngabe uyabona ukuthi ushade nomuntu oyivila umsizi wakho nje enjalo sukuma wenze lokhu okumehlulayo ukwenza. Sukuma wenze lokhu okumehlulayo ukukwenza. Ongathi ngokuyathetha hayi ngiyamshiya sengithatha umunye. Cha, hlala naso isipoki sakho siphoka sinjalo. Nize nehlukanisa ukufa. Khumbula phela izifungo enazenza ezazi ithi ebuhleni nakuphi nasekubini sigula noma sinjani ngiyakunakekela uphila noma ugula. Izifungo lezi sasizenza kodwa ziyajika izinto ma sekuphilwa impilo lapha ya zijike izinto. Angahlala nomnyuzalwane omdala nje kuna wayengamthethisa unkosikazi wakhe ngizwe ngilimala ngimncane ngizwe ngifa inkosi yami ngoba laba bantu ngabazalwane bafuna ukuthini kimi bekhuluma kanje bephendulana kanje. Ziyenzeka izinto lapha emzini yabantu. Impilo yokholwa ayibonakali emakhaya njengoba kuthiwa Christian life begins at home. Ayikho impilo yokholwa emakhaya kunalokho kushaya umgangela. Mhla esegula lo dade banomntwana oseganile bahleli bobabili njengami nanguMakutelezi wafa. Siyagula ke lo dade ugulela ukufa. Insolo zithi lo mzalwane ngoba udade wayesebuyiswe ngisho esibhedlela
isibhedlela sesihlulekile kumnyana, wabuyiswa ekhaya. Sekuyinto nje iphenduka ithiwe uthatha isipunu usifake emlonyeni. Kusolakala ngathi lo mzalwane wamngcinyana udade ngomqamelo. Ngomqamelo ukuthi kade akasafi ngani. Anguyeke. Kodwa ke sinjalo bafowethu. Udade noma esegula kuleso simo esinjalo, khumbula izifungo nazenza. Ukuthi umnakekele njani? Enjalo, egula enjalo. Engasakwazi ukuzisiza. Umuntu phela mayigula kuyagezwa ingane zakwethu. Umkorobhe, umphendule, umkorobhe, wonke amakona. Umkorobhe. Qede lapho umesule kahle, umgcobe, umqhole ngamaka, umkame nasekhanda abe muhle, ufake zonke izinto ezifakwayo. Anti uhlale egcoba phambi kwakho umbuka, izigcobo zakhe uyazazi. Menze abe njalo, umlalise lapha umphu ukudla, umembese. Ngamkhini. Kuze kufike isikhathi sakhe asiqonyelwe uThixo. Bazalwane, injalo impilo elindelekile emshadweni yethu njengamaKristu. Yileyo impilo okufanele siyiphilile. Angibonge kakhulu ithuba. Inkosi yomusa inibusise. Amen. Ichorus bazalwane, sibonga kakhulu